Hayi, sanibonani emakhosini, ngiyabingelela. Nikhuluma noMakhosi uMkhize. Ngiyabingelela kunina nonke. Ngiyacabanga ukuthi ni-right la nikhona. Ngiyacela futhi ukuthi uNkulunkulu anisize anibusise. Namhlanje ngithanda ukukhuluma ngomuntu onabantu abadala, kodwa lo muntu onabantu abadala ungeniwe idlozi leli ekuthiwa isishingishane. Lo muntu kuthiwa unesishingishane, unesiphiwo, unesishingishane. Isishingishane ubonakala kanjani, uyibona kanjani, bambona kanjani abantu ukuthi lo muntu unalo leli dlozi leli ekuthiwa isishingishane? Ingoba ngalesi khathi ehamba asithi uyosiza umuntu noma uyena oyozenzela into yakhe eqondene naye. Ngosuku azohamba ngalo, mekuthiwa kade lishisa kakhulu ilanga, kade lishisa likhipha umkhovetsheni, ngalolo suku kuzoshintsha, kuzovele kushintshe esikhaleni. Kungenzeka lidume, kuya ngamandla ento asuke eyoyenza. Kungaduma, kungashintsha line kakhulu izulu linethe. Lishintshe indlela ekade liyiyona. Omunye livele ligqunqe esikhaleni. Meligqunqa-ke kuhambisana nokuthi lento ayoyenza ihamba kanjani, inomzima omnjani, uzobhekana nomzima omnjani, inhle kangakanani, ilula kangakanani. Izinto zakhe yena uyihlola ngeweda. Uyihlola ngeweda ukuthi okay, ngiyabona manje linje. Kakhulukazi mewukuthi uzoya emanzini, livele lishintshe linethe lenze iy'khukhula. Omunye umuntu-ke mesuke enga-understand, engazi uthi mezohamba aye kumelaphi eyomsiza, izulu livele lishintshe bese yahlala yeka athi hayi angeke ngize ngisakwazi ukuhamba mina ngiyongena laphayana. Mekuwukuthi wena unalesi siphiwo lesi wangenwa yilabantu ekuthiwa yishingishane, yingidlozi yesishingishane, kusuke kufanele ukuthi uhambe, ngisho ngingathiwa kuphenduka kangakanani, mawuzazi ukuthi umsulwa, uklini, awunakho ukuthinteka. Yingoba basuke bekuphendula, bamukela into ozoyenza. Futhi mebenza kanjalo basuke bekuhlungela. Bayakuhlungela abantu ozohamba nabo. Basuke bedinga abantu abanesibindi kuphela. Futhi mekwenzeka lokho ngoba kusuke kushintsha izulu, kushintsha iweda, kwenzeka lezi zinto lezi ey'suke y'sabisa. Ingoba amakhosi akho wena muntu oyokwenza leyo nto asuke enyakaza lapha phansi emanzini. Kungenzeka uye emanzini, kungenzeka uye entabeni. Izona iy'ndawo esiy'sebenzisayo thina belaphi lezo. Kungenza lapho uya khona asuke enyakaza la makhosi lawa asuke ekuphethe. Asuke engawodwa-ke, asuke elekelelana namakhosi alo muntu lo ozokusiza. Uyibona kanjalo-ke umuntu ukuthi mina nginale ngidlozi le ekuthiwa isishingishane. Kuvele kusuke umoya omningi uvunguze. Omunye wabo mawukuthi unale ngidlozi isishingishane kodwa manje unesithunya ngaphezulu, mhlawumpe uhlanganisa umngoma wahlanganisa isithunya ngaphezulu. Kodwa unale ngidlozi le ekuthiwa isishingishane. Omunye nje kuyaba ukuthi uyakhuleka kuphela, akahlanganisi imithi, uyakhuleka kuphela kodwa manje unale ngidlozi le ekuthiwa isishingishane. Yena izinto zakhe uyibuka uthi nibhula nihleli kanje emhlabeni, kodwa izinto zakhe zonke yena uyibuka phezulu ezulwini. Mekuwukuthi uzobona ukuthi ngo-19 bani kunenkomo mhlawumpe eyenzakalani, angeke akayiboni kanje ngamehlo, kepha ubheka phezulu lapha esibhakabhakeni afunde sona, afunde khona ukuthi
nakho ukuthi nokuthi. Lapho ngalolo suku izulu alibi normally, kuba nomoya onzima, kodwa yena lowo muntu awumphephuli futhi akawuzweli. Angahlala nje kanje bayiphephukela abantu bashone ngala nangala ayihlalele. Ngoba kuyafana futhi nakhona mekuthiwa kuzonyakaza phansi emanzi, mhlawumbe livele linethe kakhulu, mebefika khona kuzokwenzeka into mhlawumbe umsindo ongajwayelekile noma angeke ngize ngikwazi ukuchaza kabanzi ngalokho okwenzakalayo, kodwa khona izinto ey'fike zenzeke khona. Kube nomoya omkhulu oshintshayo, line kakhulu. Bonke bathi beyizwela leyo mvula, zonke lezo zinto, yena akakhoni ukukuzwela, akabi nani, akezwa nanokuthi kwenzakalani. Uyabona okay kuyanetha kodwa akuzi ngamandla emzimbeni wakhe, nalowo moya lowo ngisho ngabaphephula ngala nangala, futhi nekhaya lakhe yena liyavikeleka. Kuba kanjalo-ke umuntu oneshingishane ubonakala kanjalo bese eyathandaza akhuleke. Ngiyabonga.